Usuke wangithanda kabi, wangithanda ngisezinhlungwini. Wangifundisa umkhuba omubi wokuthola uthando lwakho noma ngisezinhlungwini. Wasondela kimi ngahlehla wasondela kanti mina ngisezinhlungwini. Njengobani-ke owake wathola uthando noma esenkungwini. Bese nginokukubona noma ubhekelena esixukwini. Nje nje ezinsukwini-ke Ngike ngaphinde ngabhala ngawe emabhukwini. Ngizama ukuqonda ukuthi uthando lungazipholisa kanjani izilonda. Ngempela mina ngazi. Kanti kuyenzeka yini umuntu ugcina ungasamthandi ngenhliziyo ugcina usumthanda ngegazi. Usuke wangithanda kabi-ke wangithanda ngisasempini. Wangifundisa ukuthi mangilimala ngingabokhala empini. Wathi kumina angikho ezinhlungwini umzimba wami usasele emuva empini. Wasondela kimi ngahlehla wasondela kanti mina ngisezinhlungwini. Ngase ngithi mina ngiyaxolisa. Ngisaba ukuthi izandla zakho zizongixegisa. Mina sengijwayele ukunkenketha kwemvimbo manje kwayiphimbo lakho liyangiteketisa. Mina kulomsindo osekhanda alikho igama elinothanda. Wena usuke wangithanda kabi-ke wangithanda kunemithwalo engiyithwele ngilimele namabhunu engimele ethi makuphele ngozithulele engimemeza engifumbathisa izipanela nami ngisabela ngoba ngisabela ukuthi mangihlulwa ukunyamezela kuzothiwa ngisindwe ngumboko. Usuke wangithanda kabi-ke ngimabokoboko ngisindelwa ngiphuma ngobumnyama ngibuya ngobumnyama ngibikelwa ukuthi konje kuyasa kusasa angifuni ukufana nabahlulwa ukukhasa. Kwesinye isikhathi uyazi nginokuzibuza ukuthi ungamthanda kanjani umuntu okubhalela ukuzilapha yena. Kodwa mthwalo wami uyandisinda. Mthwalo wami, mthwalo wami uyandisinda. Mthwalo wami, mthwalo wami uyandisinda. Uma sengiqala ukukuthanda-ke ungikhumbuze sihlukane ngoba mina nginokuvutha kakhulu kanti sengizishisa mina. Manje sengisaba nokuthi khona engimthandayo kanti sengizizonda mina. Nyaka mumbe ngake ngathi ngisemathandweni kanti nginomhambi ngisendleleni. Umhambi waqhubeka nendlela mina ngasala nothando esandleni. Manje-ke uma sengiqala ukukuthanda ungikhumbuze phela sihlukane. Ngingaze ngikuthelele ngomkhokho omubi wokuthandwa ngabantu abaphezulu wena ungekho ezingeni. Ngingaze ngiphume odabeni. Ezinyangeni-ke ngike ngezwa sengathithi umhambi usenendandatho emnweni. Uma-ke sengiqala ukukuthanda phela ungikhumbuze sihlukane. Usuke wangithanda kabi mina ngisezinhlungwini. Wangifundisa umkhuba omubi wokuthola uthando lakho noma ngisezinhlungwini.